Ngiyakhuleka kumagumbi amanomhlaba, ngiyakhuleka kuy'ndlondlo ezinhle, indlondlo lekhuluma umntwana ohamba namakhehla, sanibonani. Izindlondlo ezinhle, ngize nje ngithi namhlanje angeke ngize ngizokwazi ukuthi ngitshele ukuthi amaphupho lawa asasele ukuthi ngiwaphendule ngizowaphendula. Asikaqedi, ngiyazi ukuthi asikakaqedi. And into esuke ingixake manje ukuthi wonke amavidiyo ami manje asenamaphupho la nginiphendula khona ngiphendula amaphupho enu niphinde nibhala amanye amaphupho futhi. Manje ngizodideka-ke ngoba ividiyo iyodwa eyamaphupho. Ngicela ukuthi niyobhala kuleyo video leyo amaphupho, not ukuthi wonke amavidiyo azogcwala amaphupho, ngoba okokuqala nje amaphupho enu ngiyathanda ukuthi mase seniwakhiphile, mase ngiwachazile ngiwadelete, ngoba angithandi ukuthi naziwe ukuthi niphupha ini nani nani nani. Angikuthandi lokho, kuyimfihlo ukuthi umuntu uphupha ini. So mangabe amaphupho ezogcwala kuwo wonke amavidiyo ukuthi ngiphupha lokhu manje angeke nikwazi ukuphenduleka ngendlela. So nje ngicela sistikeni kwividiyo eyodwa leyo kuqala nje ngayikhipha eyokuthi ngicela makhosi la ngithi engathi kuyo ngicela nifake khona amaphupho enu, ngicela ningibuze futhi imibuzo, ngicela niyobhala kuyo amaphupho enu, ngizokwazi ukuqhubeka ngiwaphendule. Zindlondlo ezinhle. Okunye futhi engicelayo, ngicela ukuthi ningezi ku-WhatsApp wami. Abaningi manje bayangi-WhatsAppela, mabe WhatsApp babuza ngamaphupho. U-WhatsApp wami awusuwona owamaphupho. U-WhatsApp wami womsebenzi, lapho sengiqala khona sengisebenza manje ngokwemali. Uma ngabuza ku-WhatsApp wami usuke uswazi ukuthi uzokhokha imali. Kodwa mawusabhala la kumavidiyo lawa nginikhiphela wona, ngisuke ngikwazi ukuthi anginankinga lapho, ngoba manje kuyagcwala, sekugcwele, hayibo sekugcwele. Wonke umuntu vele angene nje ku-WhatsApp wami avele athi ngiphuphe ukuthi nokuthi. Angazi noma ni-expect ukuthi ngizoniphendula kanjani indlondlo, nginiphendula kanjani lapho engisebenzela khona. Phela u-WhatsApp wami sekusendlini yami lapho. Kusekusendlini, ngiyaxolisa kakhulu, ngeke ngikwazi ukuniphendula amaphupho ku-WhatsApp wami. Ngeke futhi ngikwazi ukuthi nginichazele omunye uyangena athi ngisacela ukubuza ndlondlo ukuthi nokuthi, azabuza omunye athi awusho ukuthi ngeke uze ungisize mangingakhokhanga imali. Uyayibona nje lezo, angiziphenduli mina izinto ezikanjalo. Angiziphenduli izinto ezikanjalo, ngitrainekile. Uyabona nje bangiqalile ukusebenza ngizile la, ngitrainiwe kakhulu, ngitrainiwe nangendlela yokukhuluma, indlela enenhlonipho. Ngitrainekile, amakhosi angitraina angikhombisa ukuthi inhlonipho nje iyona ewunumber 1. Uyabona umuntu mangabe senza izinto ezingenanhlonipho, ngivele nje ngiyadilitha mina, ngisho nakhona la enikhomenta khona, ngiyadilitha mina. Uma ngabe nje ngibona ukuthi yabona-ke le comment le angizwani nayo, ngathi siphume endleleni, ngivele ngiyidilithe. Sengisho kona-ke indlondlo, ngicela siphathane kahle. Uma ungena ku-WhatsApp wami, awuzile ukuzongibuza ngamaphupho, awuzile ukuzongibuza ngani, uzokhokha ukuthi ukhokhela lokho okubhaliwe. Kunemeseji laphaya ekhombisayo. Mawuthi nje ndlondlo ithi imeseji yeqha bese iyasho ukuthi uma ufuna ukuthi kuyimalini, uma ufuna ukuthi kuyimalini. Manje angazi ukuthi nifuna ukuthi ngenze kanjani, ngoba abantu abawu-more than 50 uzobaphendula kanjani? Abantu aba-modern bani? Ngivele ngibheke laba bakhulume into ethe ngqo ya straight ukuthi hayi la bathi, bese ngiphendula bona. Laba basathi ngiphuphe nginjani, ngicela ungibonise, angikwazi ukukubonisa ndlondla, angikwazi. Le ndlela le ngasho ngathi mina uma unamakhosi nje u-initiate ngamaphupho. Uma amaphupho akhe evalekile engekho, noma uvuke ekuseni ungawakhumbuli, okusho kona ukuthi khona inkinga. So ngiyanicela-ke indlondlo, bhalani amaphupho la enifanele mina ngikwazi ukuwabona khona. Mayesegcwele wonke amavidiyo kusho ukuthi niyangisebenzisa, sekuzofanele ngilongishona le nakule video ngithathe la. Cha, amaphupho niyazi ukuthi ngiwaphendula kahle kanjani, futhi ngiwaphendula ngiwazi ukuthi ala kule video yamaphupho. Esengiqedile
Esengiqedile ukuthi ngiwachaza amaphupho ngizowadilitha. Ngiyanicela-ke senze okuyikona kona ukuze sikwazi ukuhambisana kahle endleleni ngokuzwana nangothando nangokufisa nje okuhle kodwa ukuthi sonke siphumelele njengabantwana bamakhosi. Ngiyabonga. Ndlondlo.